ukubingelela abalandeli beshami sesichaza nomphumela nombuhlenge wesibonga mbotho namhlanje ngisifisa nje sokuthi sike sichaze ngezimpawu ezizobonwa umuntu ezizimpawu zezithombe noma eziwuphawu lokuthi cha kunomehluko wenzakala noma kunokuvuleka kwezimo ezithize ngokwasemoyeni wakhe neso lesithathu lakhe. Ake siqale lana-ke. Iso lesithathu lisuke lifaka ini? Lifaka, siqale ngalokhu, lifaka ngenzela ukuthi ube nokuqonda. Iso lesithathu umuntu kuba umdali wakho, idlozi ney'ngilosi zakho, umoya wena umphefumulo onawo ombethwe yilaba ngokokuphila kwakho enyameni. Yonke lento ihlangana kanje, ihlanganisa umdali, ihlanganise umoya wena wakho ombethwe yilaba, uhlanganise nokuthi uphile enyameni yakho. Yonke lento ihlangana-ke masiyenza iso lesithathu. Mangithi inyama ngibala umzimba bakithi, ngibala mangithi umphefumulo ngibala umoya ophefumulo wena kanye namanzi amanzi asemzimbeni wakho ayigazi noma amanzi iqobo lwawo lwaphuza konke. Mangithi umphefumulo ngibala umoya ophefumulo wena kanye kuze kube umoya oqhamuka ngaphandle. Mangithi umdali nedlozi nonkulu ngibala umoya wabantu bangasekho, mase ngibala umoya kaNkulunkulu, mase ngibala nomoya wemvelo. Yonke lento le ihlanganisa wena ukusebenza kwakho konke. Ngicela uyibambe lapho-ke lento le. Sibuye size lana-ke. Sesiyazi ukuthi iso lesithathu libala zonke lezi zinto lezi, yabo? Kuyini-ke lokhu? Ukuthola kuphi lokhu? Uma ucimeza uhleli nje, athi ngizama ukunyusa i-light khona kuzobonakala. Uma nje ucimeza uhleli mase unyukelwa yimoya yakho noma unyukelwa yiso lesithathu, usudlulile emoyeni waze wahlambuluka waqeda wathinya, sekuvela lezi zinto ezikanti uthi uma ucimezile kuvele lokhu noma kuvele into erawunda kanje noma kuvele lokhu. Isho ukuthini lento le? Isho imisebe yey'nkanyiso noma imisebe yokukhanya, ukuthi wena umuntu onjani okwazi ukukhanyisela abanye abantu ngezinto abasuke bebhekene nazo. Umuntu okwazi ukulekelela abanye abantu ngokubalethela imibono eqondene nezimpilo zabo uma kufanele. Umuntu oyokwazi ukukhanyisela abanye abantu lento-ke ihamba nani? Ihamba nemisebe bakithi, ilanga, inkanyezi, unyezi. Kusho ukuthi lokhu usuke ubamba ngokusemvelweni. Khumbula phela lezi zinto ukuthi ilanga likhanyisela wonke umuntu emhlabeni, okusho ukuthini? Ukuthi la mandla noma lesi simo sukunaso siyisimo esikwazi ngokungapheliyo noma ngokungabi nokukhathala. Yinto okuyoze kudlule wena emhlabeni, yenzeka lento kuwena ukuthi wena uyohlezi uwumuntu okhanyisela abanye abantu ngokungabakhethile. Uyohlezi wena uwumuntu otshengisa abanye abantu indlela ukuthi cha engathi usube sendaweni ungasi, kodwa nje ngokuqoqekile konke umuntu okwazi ukukhanyisela abanye abantu. Yingakho abantu abanemoya basuthola ukuthi omunye ethi ngiphupha ilanga, ngiphupha inkanyezi, ngiphupha unyezi, ngiphupha amafu, ngiphupha izinto ezikanjalo nje zaphezulu noma isibhakabhaka, konke lokho okuyimisebe yaphezulu. Uzobona lokhu ukuthi owakho umoya noma esweni lakho lesithathu kuvuleke isixhumanisi esixhumanisa wena nemvelo, ukwazi ukuqonda imvelo ukuthi iyini, ikhuluma kanjani, ithini, kanye nomdali. Khumbula ukuthi ngithe la iso lakho lesithathu leli sikhuluma ngalo la ukuthi livuleka lona linomdali, linomoya wakho, linenyama. Lento-ke isuke yenzeke enyameni yakho ngokuhlanganisile. Umdali ekulethela inyama yakho, ithatha ilandelela noma umoya wakho ukwazi ukubamba lezi zinto osuke unjani uzitshelwa yini, yimvelo eqondene nani ukuthi imvelo ekwazi ukusiza umhlaba, ufaka amandla kuwena, ufaka lokhu kukhanya kwenzeke kuwe ukuze ukwazi ukusiza abantu onjani ophilisana nabo. Iba kanje kodwa isuke iyinto esacwebeza njengoba sokuthi ubona inkanyezi, kodwa kusuke kumi kanje nganzakwethu, uyabona, kusuke kumi kanje ngokwasenyameni yakho. Ima kanje ize ibe nento ekanje la ukuthi iqhamuka kuwe, kumuntu. Lokhu kwenzeka kumuntu, umuntu ophiwe lo wamandla ukwazi ukwenza lezi zinto. Umuntu ophiwe la ukuthi imvelo lena iyakwazi ukuzixhumanela naye, mase ixhumane naye imtshele ezinye izinto noma mase inyakazisele yomizwa nalowo moya akwazi ukukhiphela kwabanye abantu.
Ngokokuhlala kwakho-ke wena mawunalesi simo ikuphi lana osofanele wena utholakale ukhona. Yingakho-ke ingenza ukuthi uthole ukuthi isikhathi esiningi abantu abasuke sebekhuphukelwe umoya noma umuntu suke esenesigaba sokuthi usebenza umsebenzi mase kufunakala asebenze umsebenzi kamoya mase kuthiwa kufunakala luphawu. Luyini luphawu? Lokhu kuyindawo la kwazi ukuthi abantu abangasekho kanye nawe bekuxhume kalula. Khumbula sithe phezulu umdali wezulu nomhlaba, umoya wakho, inyama yakho. Kusho ukuthi-ke nakho phezulu la uphawu lolu olufana ncamashi nalolu. Lento le iyenzeka kuwena imi njengale. Umehluko iphila kuwena fanele utholakale ophawini lwendlu enje. Imshawo le nganza kwethu. Phezulu umdali wezulu nomhlaba. Ama-side wothu kuthiwa khona iside kuthiwa elesilisa kanjani njani ngokuhlukana-ke ngaphakathi. Okusho ukuthi edlozini lakho umdali nedlozi lakho lonke elikhona elikwembethe ngoba besuke sebengamoya kodwa betholakala la ukuthi wena konke ozokwenza ngoba usukwazi ukuxhumana nomoya fanele ungenelani la abantu bekwazi ukusabela khona laba basuke ila kufanele uzifake khona uzozwakala into yakho iphelele. Uthi mawukwazi ukuxoxa indaba yakho uzwakale la umdali wakho wakwakhela uphawu lokuthi wena uyohlala endlini kanje ngoba yilapha izingilosi zakini zonke zikwazi ukuzwa konke la phezulu ngani. Ngoba izingilosi zenu zonke zifika phezulu zichophe lapha phezulu, izingilosi ezigade abantu emakhaya kanye nobani nokhokho bakho bonke asebadlula abaphilayo futhi sizakwazi ezikhona eziphilayo. Ingakho kuthiwa zihlukaniswa ngamacala-ke ngendlela ezihlukaniswa ngayo. Kodwa khumbula kuthe umoya laba abantu esuke uphila nabo la abasuke bezele wena eniphila nabo ngokwasemoyeni nangokwasenyameni niyaphila bahlukaniswe ngey'nhlangothi. Kodwa la kusekuzoba insika. Isho ukuthini insika? Isho umzimba womuntu omele lesi simo salendlu osuke senemoya. Angazi bafethu ngiyafisa ukuthola indlela engachaza ngayo kalula. Ake ngenze ibe kalula. Wena nalo moya lo osunaleli usufanele ube nalendlu. Lendlu iyona ekwazi ukudlulisela kalula inkulumo uma uyikhuluma ihamba iqonde ngqo ngoba udalela ukuthi utholakale ngaphansi kwayo. Nangaphansi kwabazali ophila nabo nangaphansi kobaba ophila nabo. Ngokokudalwa kwakho iyona ndlu le ehambisana nalo njengoba imi njengeso lakho lani lesithathu ukuthi wena mawungqongqoza la uzokhuluma nawe la iyozwakala. Ngakho abanye bathi sesigodlweni esithizeni, abanye basho kanje bathi suke isigodlo, abanye bathi indlu yokhokho, indlu yogogo kanjalo kanjalo ukuthi ngifakele kuphela angufakanga uguqa ngizobe ngikuchaze nawe. Into kanjena kufanele ube nalendlu. Isho ukuthini lento le? Imshawo le. Imshawo emele imsebe la kuwena ukuthi mawuvikeleke mayizwakala into yakho ngoba vele izingilosi zakho zonke zifike zibheke emachopheni emakhaya la phezulu kwi-roof. Hayi lo flat hayi ningawusebenzisa mawuthi mhlambe ngesimo esithize kodwa nje nangu ihambisana nalo. Ngicela udlulana. Ngabe msengichaze kakhulu yini? Sibuye size la. Yini le? Uzobona lokhu kutholakala isemunweni yakho noma iseyithupheni kwakho. Ngizokwenzela nje izibonelo ezimbala. Ngisho ezihlahleni masikhula kutholakala. Iyini lento? Iyilento nakho lokhu uthi mawucimezile ukubone ufaka konke umoya ogijima emzimbeni wakho ukuhambisa yonke into elethwe yilaba. Ngokuhlangana kanje siyabambisana lezi zinto. Ngizama nje ukukuvezela uphawu ukuthi mawubona lezi zinto ubokwazi ukuthi ingane yakwethu kuvuke iso lakho lesithathu seliqalile liyasebenza, liyayiletha imiyalezo, liyayihambisana nemiyalezo, liyayibuyisa, liyayikhipha, lithume wena. Uthole ukuthi omunye useze uyazamula ngoba ethola ukuthi lezi zinto abamtshela zona fanele ayikhulume ayidlulisele kwabanye abantu. Umoya, umyalezo, imizwa, ukuzwa, ukuqonda, ukwazi, ukwaziswa,
okugelezayo. Mase okugelezayo kubalwa konke, ngisho amanzi, konke lokhu kuhamba kanje. Imiyalezo yonke kuwena isuke isihamba kanje ngokungamiyo-ke. Iyini-ke lento? Iwukuthi wena umoya wakho usuyakwazi ukudlulisa, uhambise imiyalezo, yenzeke futhi lezo zinto zibe nemiphumela yakhona ukuthi kuhambe kwaze kwafika esigabeni esikanje. Uthola ukuthi wena mawusutshelwe into sekuhlangene nalaba abalithile ngokwemvelo, wabona lento izohamba ibe kanje, bakukhanyisele ngesimo esithize, isifika emzimbeni wakho isijikeleza, usuthule-ke nayo ukuthi usubona into ethize. Siyakuzwa usulokhu uzamula, siyakuzwa usulokhu usubhonga, usuyaquleka, basuke bephusha-ke ukuthi kukhulume lokho osuke usukubonile, ngoba suke sekukujikeleza kanje njengesiphepho eshona phansi. Uthola ukuthi umuntu useyahayiza njengobona kukanje, hayiza, useyamemeza, usenza ukuthi, ngoba uvalela into engamele ivaleleke, ngoba ithunyelwe kuwena, ngoba wadala ukuthi uyoba nayo, uyisebenze, uyiphile. Sibuye-ke, iyini lento ngokwendalo fanele utholakale kuyona? Nansi indawo ofanele utholakale kuyona, ilokhu imshawu le, okuwuphawu lwesimo oyisona ukuthi lo muntu otholakala la impela unakho lokhu okuyini, okuyimiyalezo ehamba ijikeleze, yena ekwazi ukuvikela, yena umtshela izinto ukuthi zizokwenzeka esigabeni esithize esilandelayo. Nala imshawu-ke isuke ibambe lokhu kuvikeleka ofanele ube nakho wena, kuhlangana kanje. Lento ibhaliwe bafowethu, ibhalwe kuzona zonke iy'ndawo esiphila kuzona, ikhona ukuthi sithe kuphuma kancane sakhohlwa kanje. Njengobona nje imshawo lena ebamba indlu, irufu, ukuthi mayingaveli nje iwe noma iphunyuke, mase kuzoba insika loyo mnikazi waleyo ndawo, lowo mzimba ongamelwe ilesi simo. Singakho bezokutshengisa indlu ka-round, ngoba wena usuvukelwe imshawo yomoya, imisebe yeso lesithathu, imshawo yeso lesithathu. Nakho sekufunakala ube nalokhu, sekufanele ube nalezi zindlu lezi ezihambisana ncamashi nesimo osunjani, osuyiso, ngoba usuke usuguqukile. Sekufunakala ube nalo uhambisana nawo. Siqhubekeni-ke. Lento-ke emzimbeni wakho ihamba kanje, shone phansi, phezulu, phansi, phezulu, yenze kanje umzimba wonke. Uzozwa-ke wena mase ungasafuna ukukhuluma, sekubuhlungu lokhu, usuphethwe idolo, usuphethwe ukuthi, ngoba sekufike imiyalezo ethize. Ngenzeka ukuthi kufike umuntu ogogo noma ukhokho wakho, uthole ukuthi umuntu-ke athule lento aseyizwile, ngoba uyizwa ngeminithi uthule. Mase uthule kanjalo uphathwa idolo, usuphathwa iqolo, usuphathwa into ethize ngaleso sikhathi, okusho ukuthi umnikazi wendaba oyilethile ngaleso sikhathi, kuba noma yiphi indaba elethwayo, useyakuphoqa ukuthi ikhulume le ndaba, noma usefuna ukuvuka kuwena, ngoba usisiphephe sishingishana. Ngakho umuntu mase esevuka ilento, isisu lesi sithenze siqine, ngoba usuke sephushwa ukuthi kukhulume phela lokhu, uyabona. Sidlule sithe la insika le imele wena lokhu, umzimba wonke namathambo akho konke. La phezulu kumele inhloko, la kuwena kumele inhloko, ngiyabona ukuthi irufu le, inhloko le, lento yonke lokhu okusikuthola la kusuke kwenzeka njengenhloko, njengerufu la, shuthi sokwenzeka ekhanda lakho, esweni lesithathu lakho, esiphongweni. Uhamba kanjena-ke bafowethu, lo uhamba kanje athi. Sibuye mase ngokwasensikeni emzimbeni wakho, ngiqonda ukutshengisa umzimba wakho usuke uhamba kanje. Lo ombethwe abantu abangasekho ofunakala kulendlu, uyinsika yaleyo ndawo, noma uyinsika yalelo khaya, uyena ogadisiwe, uyena onikezwe lawo mandla okwazi ukuthi lento esivunyelwe ukuthi yenzeke, uyena muntu ombethwe yilaba abantu abatholakala la bonke, kanye nomdali wezulu nomhlaba, nabantu bakubo, nomoya wakho, nasemzimbeni wakhe, usuke sezimbethe zonke izidalwa zakubo. Ingakho kungashiwo kuthiwa umbethwe wena, ungena ugogo, bonke usuke usubamele bonke, usuke usuyinsika yabo yalapha emhlabeni. Mawusuthule ungafuna ukukhuluma, izohamba kanje, ifike izinamathele ngisho nasensikeni, sesizokuzwa usukhala ngokuthize wena uthi, hawu weyi, sekubuhlungu la, sekubuhlungu. Sekuthiwa hawu ugogo wakho ukuhlela endaweni ethize, hamba ulungise lento ayishoyo.
Sidlule nakhu la ngiyachaza lokhu umntali, umoya, njani, inyama. Lento le pyramid mase kuba umuntu lo kahle kahle wonke isimo seso lesithathu umuntu lo phila komuntu isho ukuthini lento le iwuphawu lwendlu yomuntu afanele atholakale kuyona umuntu onjani osenemimoya evukelwe yiso lesithathu iyona ke indlu ahlala kuyona afanele ngabe utholakala kuyona uyabona nansi ikhona simdwebe engagcina nje la lalela ke sibuye sehle size la umdali umoya inyama iso lomuntu ongoniyo umuntu oneso lesithathu leli esikhulunywa la ukutshengiswa izinto zomhlaba nezinto zemvelo uwe lo esweni lakho lesithathu okusho ukuthini lokho udingakala kulendlu khona ke indaba engifuna ukuxoxela yona ke yingakho uthola abantu abaningi abadayisa ngomphefumulo noma abadayiselwa imphefumulo benze lolu phawu kanje mase befaka iso elilodwa la isho ukuthini lento ukubona isho ukuthi laba bantu abavukelwa yilo moya ngoba akwenzeki kubona kwenzeka kunina nina eniyindlu ekanje le enihlala kulezi zindlu ezinophawu kanje enihlala kulezi zindlu enophawu kanje yingakho bemisa imino bemise bekhombise le triangle ukuthi umthetho wakhona sifuna laba bantu bahambe benyukelwe ukubonakala noma ukutshengiswa noma ukukhonjiswa izinto ezizimfihlo zomhlaba basuke besho nina-ke banibambe ngawo wonke-ke amatomu aningase niwacabanga uyabona ngayo yonke indlela banifaka ukuhlupheka banifaka usizi banifake ini banedukise khona ningeke nize nisabuyela ekutheni izinto niyakwazi ukuyibona kanje khona ningeke nisayifuna lezi zindlu nithi esidala kanti ziwuphila kunina lezi zindlu ngoba zihambiselana nobunina nina enitholakala ngaphansi kwazo bona sebenza uphawu oluthi makuzingelwe indlu kaNkulunkulu noma indlu edalwe umdalo wezomhlaba ukuthi uyazixhumanela yena naye ingakho azathi Jehova ngihlala umuntu uyithempeli kaNkulunkulu ngoba usuke kuye kanye nabantu bakubo bonke abangasekho bembathi kodwa uma efika lapha emhlabeni mase etshontshwa lo usuke usuzidayisile kwangempela ngoba usuke usudayise ngisho umphefumulo wakho uhambisana noNkulunkulu wakho nezingilosi zabantu bakini akudukisa akunikeze imali eyifa lapha emhlabeni kuphela awusekulula ukuthi uphinde uyazala ngoba usudukisa imindeni eminingi ngawe nje uwedwa yabona abakuthandayo ke bona uzibuza umbuzo othi kungani befisa ukudayiselwa umphefumulo wakho ubaluleke kangakanani umphefumulo wakho phambi kwamehlo kaNkulunkulu ubalulekile ingane kwethu ngiphinde ngixoxe ngolunye usuku lo kubalulekile kakhulu ngeke ngachaza okunye ukuthi yingakho baze bakhetha laba bantu ukuthi bebadukise bebafake ey'ndaweni engasizona ukuze ningazikhumbuli phela ukuthi ningobani ngoba uma ngase nizikhumbule nonke wonke umuntu ophila emhlabeni ngeke aze ayiswele into afanele ayilungise ngoba uyobe ezixhumanela yena nomdali nabantu bakube bentshela into eqondileyo mase lo afike ethi azingele labantu ingakho bebisa izandla bezimise bazikhombe phezulu ngoba kuzengelwa laba bantu abakanje ngoba babalulekile phambi kaNkulunkulu ibona abantu uNkulunkulu ahlala kubona lalela-ke masiyenzeke yonke lento le yahlangana nala yahlangana yaze yazoba yahlangana yonke kanje ibe isiba yilokhu okubona la lokho ekuthe kuyimshawo ohamba umzimba wakho ukuze umzimba wakho nakho ngizamile ukuhlukanisa mase siphinde kuba ile mshawo le mase kube lokho okurawunda isho ukuthini le umoya wakho neso lesithathu lakho luwusizo kakhulu kwabanye abantu noma liyokhanyisela abanye abantu ekulungiseni izinto zabo ngalesikhathi ukhanyisela abanye abantu wena usuyamtshela lo mama noma usuyamtshela lo muzi la usuyamtshela nalo muzo la usuyamtshela kanjalo ngoba kuthiwa imisebe kuyakhanyiselwana kuyasizwana kanje hawu lo useyazi le ndaba usezotshela lo na kanjalo nalo usezotshela kahle iyini lento ikwazi ukuthi uma sekufika esigabeni sokuthi ukhanyisela abanye abantu bakhanyisele basize ukuze abantu bazi ukuthi bazikhumbule ukuthi bangobani usinde isizwe esiningi siphunyuke ekunjani
ekuvalweni noma ekubanjweni kwezinto abayizona, ngoba ngaphandle kweso lakho lesithathu kanye nomdali wezomhlaba nalezi zindawo fanele utholakale kuzona. Ngeke ngakuphinda ngakusho ukuthi yingakho kubalulekile noma yingakho uthola ukuthi umuntu osevulelwa imimoya thiwa kufunakala indlu yo-round noma indlu kagogo, into ekanjalo manza kwethu. La ngike ngazama ukuthi kwenzela ukuthi ngidwebele kancane. Ngike ngachaza la phezulu umdali wezomhlaba kanye nabantu bonke abazingilosi zakho kanye nabantu bonke bakini. Kuzoba ilanga bafowethu, kuzoba inyanga. Zonke lezi zinto sikwazi ukuthi masithinta lapha echopheni lonke, wena olala la uhlala la uyakwazi ukushintsha umoya wakho ngokushesha ngoba uhleli la okuyindawo ehambisana nobuwena, evumelana nobuwena. Yonke into ogogo nomkhulu bakho bayithole. Le ndlu le ibalulekile, le ndlu ekanje. Le ndlu inokuphila, ikwazi ukulethela imiyalezo, ikwazi ukukulethela izinto ofanele uzazi wena. Mawuhlala la ihamba lento ikwazi ukuthi iyenzeke i-activate-eke ngokulula ngoba wena ngaso sonke isikhathi izingilosi zakini mazifika zizobusisa ikhaya. Unakho lokhu, uzoba nakho ukuxhumana nalapho. Usuzobaphupha la, uphupha inyanga, uphupha izinkanyezi, uphuphe ilanga, ngabe uphupha zonke lezi amafu, konke lokho ukuhlangana kwakho nomvelo. Lokho kusho ukuthi bakubuyisela kabushe kwazini izinto ezintsha manje, hhayi lezi ongene kuzona njengamaphutha noma odukiswe kuzona. Le ndlu isho ukuthini le? Njengoba ubona ngiyazama ukudweba umnyango omncane usho inhlonipho. Lo ukuhlonipha ukuthi umuntu okhothamayo, umuntu oguqayo. Ingakho abantu abasuke umuntu uma ekhuluma emsamo angafiki aqoshama, afike uyaguqa ngamadolo. Inhlonipho bakithi. Uphinde futhi noma ngabe ucelane kumuntu omdala uguqe. Ngiyazi noma abangakwenzi, ngikhuluma nabanomoya ngoba ngicabanga bake bayiqonde kalula into enjengalena. Abangakakuqondi cha kulungile, akunankinga. Mase kuzoba yinsika la, isho ukuthini? Lo otholakala la ngaphansi kwaleli khaya noma ngaphansi kwalesi simo ukukhula lokhu, kuba umgogodla lokhu, sho ukuthi umgogodla omele lonke ithonga lakho wena osuke kule ndawo le ekanje. Yebo, lokhu ngayibeka ukuthi hayi indlu yakagogo lezi, nendlu yale ethi kanje ngokwasezalukwazini zakini mabefunele noma ngabe kuthiwa uguqa ngokwasemakehleni akini kuyatholakala lokhu kuhlukene. Lokhu ngisazokuchaza mhlampe lokhu kuhluka kwakho uma kuguqa. La kufakwa ubulongo phakathi, kuyasindwa. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi umuntu ongena la kuba nokuphila, kuba nokusinda kuyena, kuba nokuphila, kuba nokululama, kuba ngisho ngabe kuthiwa ingane ibigula wayithatha wayifaka la izosinda. Siyazi ukuthi igama lokusebenza lokuthi uma ufaka ubulongo phansi uthi ukusinda, kodwa ngokwemfihlo kaNkulunkulu ithi ozosinda noma uyoba khona ukusinda ngoba ukhona umdali wezulu nomhlaba okwabela ukuthi uyophila ngesimo esikanje. Kube khona ithongo lakho, kube khona wena likumbethe uyothi uma ukhuluma nabo mase kuyazwakala. Kuningi nje engenza ukuthi singakusho, kodwa nje uma ufisa ukubuza okuthize, hhayi ungakubuza nje bafowethu. Bengithi nje angichazele ukuthi uma uthi uphaphusa imoya yakho iyavuka, nazi izinto lezi zinto zikuphoqa ukuthi ube nalezi zindlu lezi ngoba kuyahambisana nawe. Kanti lokhu kuhamba kanje emzimbeni wakho, ngesikhathi kuhambisa imiyalezo ngokwensika, ngokuthi wena omele noma ongamelwe idlozi bayiletha imiyalezo ngisho emzimbeni wakho. Umuntu uyofika aphenduke ngesimo leseya wayekade eyisona uma kuthi uzokhuluma ngento yasekhaya. Lolu phawu uphawu olumele njoma izindlu thina esifanele sibe nazo lezi, nabantu abaneso lesithathu lokhu njengoba kukanje. Laba abatholakala la, laba abantu beso lesithathu bayakwazi ukudlulisela imiyalezo kwabanye abantu, bekwazi ukubasiza nabo basinde ezintweni ezithize. Njengoba ubona nje bafowethu, njengoba ubona nomuzi kahle womuntu wakhiwa kanje njengakhona la uba u-round. Ingakho nesibaya siba kanje bafowethu, niyabona, ngoba konke okwenu kubiyelwe kanje. Ngiyaxolisa usinkandi, inansi indlu ibalulekile.
osinda kuyona, okhuluma kuyona, oshisa kuyona impepho, ukhulume nabantu bakini ngoba ikona la bekwazi ukusondela kahle khona nabo bakhulume nawe. Kakhulukazi laba abanemoya bafowethu, bengithi nje angitshele mina noma kakhulukazi laba abathi ukuthi angazi noma iso lami lesithathu ngiyobona kanjani, sekufanele unakisise lento, unaka amaphupho waphuphayo. Phupha indlu kaRawundi, ucelwa indlu yakaRawundi, ucelwa nje izinto ezithize ezinjengalezo. Ubona iy'nkanyezi kakhulu, bokwazi ukuthi kusesigabeni sokuthi kungekudala ngeke isakuvumela indlu e-flat yathayela u-flat noma kuzohamba kufunakalele ngoba iwukuphila kuwena. Kumele malivuka iso lakho lesithathu livuke liphelele libe nalezi zidingo zezinto ezifunakalayo ukuze konke lokhu kuzotholakala kuwena ngokupheleleyo. Uma unombuzo ngiyocela ukuthi ungibhalele bakithi noma ngasitholi nje isikhathi sokuphendula abantu bafowethu, nami ngibhizi ngezinto ezithize nje nami kusame yidinga eyami impilo bafowethu, ngoba phela wonke umuntu uyazama la. Ngiyaxolisa abanye bafona bangangitholi, ngenza ukuthi ngiyaxolisa, ngihlezi ngibhizi kakhulu, ngiyabonga.